Ngibingelele bantwana benkosi ngale ntambama namhlanje. Ngithi ake ngibuye futhi ngenhloso yokufundisa ubuNazaretha. Njengoba-ke ngihlale ngisho sekuwukuthi kufanele njalo ngenze i-disclaimer yokuthi okwami ukufundisa ithagethi yami sekuwukuthi ngifundise abantu abayisizukulwane esilandelayo samaNazaretha, okuwukuthi isizukulwane esizayo emva kwethu salaba abafuna ukucwaninga nokufunda nokuthola ingqikithi yobuNazaretha, ukuthi ubuNazaretha buyini, iyiphi okuyiyona nto eyiyona eqondile ngobuNazaretha, ngoba ubuNazaretha sebudungiwe, budungwa abantu ngey'nhloso zabo zokufuna ukufeza lokho abasuke befuna ukukufeza. UbuNazaretha-ke buyinto engcwele kakhulu eseduze kwenhliziyo kaNkulunkulu. Umuntu othatha isifungo sobungcwele, othatha isifungo sobuNazaretha, lowo muntu usuke ezidelile, edele bonke ubumnandi bomhlaba, ethi yena uzophila impilo kaNkulunkulu. Ingakho kuyigugu uNkulunkulu ubuNazaretha. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngale ndaba isiyangikhathaza le nto. Njalo mawuthi ukhuza imikhuba esiyenziwa la ebandleni lamaNazaretha, kuye kuthiwa ukhuluma indaba zakwaShembe ezakini uyishiye nobani, okukhombisa ukuthi kunabantu la abangawazi umehluko phakathi komndeni wakwaShembe nebandla lamaNazaretha. Ngikwazi lokhu noma bakwenza ngenhloso, ignorance yenhloso noma ignorance yokungazi, kodwa khona nje kukhomba ukuthi kunenkinga enkulu. Khona abantu abeze la ekholweni lobuNazaretha ngoba beze kwaShembe bengezile ebandleni. Manje-ke sengithi mhlampe ake ngenze ividiyo engizama ukuyicacisa le ndaba ukuze nesizukulwane lesi engithi ngifuna ukusifundisa ngobuNazaretha sikwazi okuyikhona khona. So isihloko sami nje sanamhlanje, umehluko phakathi kwebandla lamaNazaretha, iNazareth Baptist Church, nomndeni wakwaShembe. Difference between the church and the family of Shembe, or the Shembe family. uShembe ngesikhathi ethunywa uNkulunkulu emsusa entabazwe emletha la eNatal, akashongo ukuthi hamba Shembe uyokwenza ifa ley'ngane zakho, noma hamba uyokwenza ibhizinisi lefa lesizukulwane sakho. Kodwa wathi uNkulunkulu kuShembe akahamba eNatal, eMpumalanga, ayomvusela ubuNazaretha, noma ayobuyisa abantu ekwedukeni bakhonze uNkulunkulu ngendlela eyiyo, bangamkhonzi ngey'ndlela zabantu. Ilokho ayekuphumela uShembe, akaphumelanga ukuzokwenza ibhizinisi ukuthi he has developed entrepreneur idea yokuthi azokwenza ibandla ukuze acebe ngalo. Ingakho wazohamba emhlabeni uShembe engacebile, ingoba wayengezile ukuzokwenza ibhizinisi nefa ley'ngane zakhe. Angazi ukuthi yini eyenza ukuthi abantu lento ibadide. Ingakho ngithi angazi noma ukungazi ngempela noma inhloso yokusetshenziswa womubi ukuthi bedunge umsebenzi kaShembe. Phela sokhumbula ukuthi noShembe ngesikhathi esisuka entabazwe waphuma namadoda athi wona uyothakha wona bebhidliza. uShembe
esihlabelelwe kuyo yomthatha imithandazo le ekhona esihlabelelweni. Umthandazo wokuvuka, umthandazo wokulala, umthandazo wesabatha. Uyali-introduce ibandla. Uthi bandla elihle nelithobekileyo likamenzi wezulu nomhlaba. Bese ethi emthandazweni wesabatha, bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Akasho ukuthi bandla elikhulu lami mina Shembe. Uthi bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Noma ethi bandla elithobekileyo likamenzi wezulu nomhlaba. Okuwukuthi ngalokho ukhombisa ukuthi ibandla elikaNkulunkulu, ibandla elikaJehova, akile lakhe njengomndeni njengendoda yakwaShembe. Ibandla wakhe ibandla likaNkulunkulu. Owner of this church is God. Uya-introduce lokho esihlabelelweni samaNazaretha. uShembe uma ngabe sehamba emhlabeni wenza itrust. Wenza itrust yebandla. Igama layo Church of Nazarite Ecclesiastic Trust. I-trust le noma isikhwama noma ngizothini, kodwa nje i-trust yokuphatha nokulawula ibandla. Akiyo iShembe Family Trust. Akiyo Family Trust. Ibandla labantu. I-trust-ke mayenziwa isiyenziwa on behalf of ama-beneficiaries. Ama-beneficiaries ale trust yebandla ama-members ebandla, not family. Ama-beneficiaries aleli trust ama-members ebandla, okusho ukuthi ithi esithi singamaNazaretha. Yini i-beneficiary? I-beneficiary umuntu okufanele azuze kulowo mgwamanda lo njenge-trust. Umuntu okufanele azuze ngezinto ezizuzwe i-trust amalungu ebandla, not umndeni wakaShembe. uShembe ngesikhathi ehamba emhlabeni iy'ngane zakhe zonke ezayisaphila wazabela ifa individually. Ileyo naleyo wayishiyela khona ukuze iphilise ngakho. Individually wayesenika ibandla ifa lalo ebeli-accumulator on behalf of ibandla. Njengomuzi waseKuphakameni. Umuzi waseKuphakameni akuwumuzi kababamkhulu or umuzi kaShembe as a person, kodwa umuzi webandla as Nazareth Baptist Church, and is entrusted kwi-trust Church of Nazarite Ecclesiastic Trust. Ukhona umuzi waseKuphakameni ngoba uShembe wawenza lowo muzi waba yifa lebandla, wangaba yifa lomndeni wakhe. Neminye-ke imizi lezinye iy'ndawo, amanye ama-properties amaningi awathatha wawabela ibandla, hhayi umndeni wakhe. Lokho kukhombisa ukuthi there is a big difference between umndeni wakwaShembe nebandla. Ingakho kuthina kuyinhlamba makuthiwa sisonta kwaShembe, kodwa-ke abantu ngeke benze lutho phela ngoba noma bafundisa ukuthi asisonti kwaShembe, thina sisonta eNazareth Baptist Church. Kodwa in the fact ukuthi umholi webandla kusuke kuwuShembe,
uzothini-ke uma bethi usonta khona? Nabantwana laba kwaShembe uma bethi sisonta kubo basuke be-wrong. Yonke le mizi eyakhiwayo yakhiwa ibandla, eyebandla akuyeyomndeni wakwaShembe. Yingakho uma ngabe kuhamba uShembe osesihlalweni, uyehambe ethi uma umndeni wakhe usefihliwe, ubusuphuma umndeni wakhe udedele umndeni walowo ozongena abe umholi ozolandela lo ohambileyo emhlabeni, because akiyo wakhe kodwa webandla. Ibandla lisuke lakhela umholi, lisuke lakhela umuntu oholayo, lisuke lingakheli indoda. So there's a big difference between the two. Ukuthi egcekeni ngaphakathi kusuke kuney'ngane zomholi, kufanele phela ngithi unina noyise bakhona la, so ney'ngane kufanele zibe khona la, kuba njengokuthi zona yikubo. Kodwa kufana nje ney'ngane zomfundisi wasemaromeni osuke e-entrustwe kuleyo sekhethi leyo, kulelo sonto lelo, usuke ehleli nomndeni wakhe. Kodwa kusuke kungeyiwo umzi wakhe lo, kusuke umuzi womfundisi. Ukuthi uma ngabe engase umfundisi noma ehambe emhlabeni, lezo y'ngane lezo zifanele zihambe. Naye umfundisi lo usuke umphoqa ukuthi akabe nomuzi wakhe la kuzohlala khona iy'ngane zakhe uma ngabe yena engasekho emhlabeni noma esethatha impesheni from ubufundisi. So izinto ezahlukene lezo phakathi komuntu nesonto. Manje kuye kuxakeke uzwe abantu bethi awukhulumi ngane ezakini iy'ndaba, wakhuluma ezakwaShembe. No, ayikhulunywa ezakwaShembe, kukhulunywa ezasesontweni. Ezasesontweni ithina amalungu ebandla, ithina ama-beneficiaries e-trust okufanele siyikhulume ezasesontweni. Cha, ezakwaShembe ngeke sikwazi ukuyikhuluma ngoba zinabanikazi bazo, zinabanikazi bazo. Njengayo yonke imindeni, imizi nemizi inamakhosana akhona kuyiwona akhuluma iy'ndaba, noma inabantu abadala bakhona abakubona abakhuluma iy'ndaba zomndeni. Kodwa iy'ndaba zebandla noma iy'ndaba ezingathinta umndeni wakwaShembe azikhulunywa yibona, kufanele yikhulunywe abantu abafanele. Yingakho ngesikhathi ubabamkhulu enza i-trust, wafaka ama-trustees kule khuzana. Ama-trustees-ke abantu abasuke banjengekomidi esuke libhekele leyo trust on behalf of ama-beneficiaries, ngoba ngeke nilibheke nonke. Kufanele kube nabantu abathile abanikwa lowo msebenzi wokuthi babheke leso sikhwama egameni lama-beneficiaries. So uma ngabe sisuke sikhulume iy'ndaba zesonto, impela kufanele ikhulunywe yithi. Uma nje into ithintana ne-doctrine noma indlela yokuphathwa kwesonto noma indlela yokwenziwa kwezinto esontweni, ithina impela abanikazi bazo, hhayi abantu bakwaShembe. Umndeni wakwaShembe nawo ungamalunga nje ebandla njengawo wonke umuntu. They don't own the church. I-church is owned by ama-beneficiaries. They don't own the church. Abayibo nje abanikazi balo. Abanikazi besonto ithina ama-members esonto. Ukuthi ubabamkhulu wathi ibandla, umholi webandla uyoqhamuka endlini emndenini wakhe, doesn't mean ukuthi lokho kwakusho ukuthi ibandla labo. Kodwa wayenesizathu esengike ngasichaza before, ukuthi kungani kube oShembe abahola ibandla. Ukuthi isibongo sakwaShembe
saqanjwa uNkulunkulu. Ngamafuphi isibongo sikaNkulunkulu esenyameni. So angikwazi-ke mina ukuthi ngingaba umholi webandla ngingenalo igaba likaNkulunkulu elithi Shembe. Ngicabanga ukuthi lokhu ukuthi uNkulunkulu senguchaze kakhulu, angizokuqala phansi ngokuchaza. Lokhu ukuthi umholi webandla oqhamuka endlini kaPombela kwasayena it doesn't make ukuthi ibandla kube lakhe. Ibandla elikaNkulunkulu linamalungu ama-beneficiaries e-trust. Kangakuthi naye umholi uma engasenzi kahle ngokwemqulu ye-trust kufanele asuswe esikhundleni uma kuya ngokuthi khona izinto angasezenzi ngendlela efanele. Kunendlela yokumkhipha esikhundleni okukhomba ukuthi akuyinto yakubo, akuyinto yakwaShembe. Manje ngiye ngizwe nje nalaba abanye imbangi sebethi khona amaNazarethe akwaShembe noma khona amaNazarethe omndeni wakwaShembe. Lokho nje vele kusuke kuyinhlamba ngoba bayazi ukuthi akunjalo. Ukuthi ibandla liholwe umuntu wakwaShembe akushongo thina. Uma lo muntu esho njalo kusho ukuthi usola uPombela, usola uNkulunkulu. Ngoba umlando uyasitshela ukuthi emva kwaPombela uNkulunkulu uyena owathi uzokwehla ezulwini azohola ibandla, washo ngeNkosi yelanga. So manje akithina sizenzelanga. Nathi we wished ukuthi ngabe akunjalo. Ngoba mhlampe lo mbango khona ngaba wukho. Kodwa because into esingesenza lutho. So kuyinhlamba kuba mkhulu ukuthi kuthiwa khona amaNazarethe omndeni wakwaShembe uma kushiwo ibandla likababamkhulu. Bese kuthiwa amaNazarethe omndeni wakwaShembe noma amaNazarethe akwaShembe. Suke kuyinhlamba le. Ukuthuka yena ubabamkhulu uqobo. Kulungile umuntu ayiqambele isonto lakhe ngendlela yakhe. Kodwa hayi ukuthi ebesethuka into esingazenzelanga thina njengamaNazarethe. Kodwa yenziwa umnikazi wesonto ukuthi uyena othi ibandla liholwe umuntu wakwaShembe. So ibandla nomndeni wakwaShembe are two different entities. Umndeni wakwaShembe uhamba ngendlela yawo, unezinto zawo, unamakhosana awo, ney'nto zawo nje oyikhuluma esingangene thina njengebandla. Esingeke sesingene futhi nangelilodwa ilanga. Ukuthi ubani ulobola kubani, kulotsholwa kubani ngey'nkomo ey'ngaki, zidliwa ubani lezo nkomo, asingeni thina njengebandla lapho. Kanjalo nabakwaShembe njengomndeni ukuthi ugcotshwa muphi umfundisi kuphi, imuphi umfundisi ozophatha inkonzo, awungeni lapho umndeni wakwaShembe. Awungeni ndawo. Nokuthi ubani ofanele ahole ibandla nini, awungeni ndawo umndeni wakwaShembe. Ngoba akuyilo ibandla likaShembe, ibandla likaNkulunkulu. Bandla elihle elithobekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Ulithula kanjalo babamkhulu ilokhuzana, ibandla. Manje abantu badidwa ngamabomu njengoba bona bazi ukuthi beza entweni yakwaShembe. So-ke umuntu omunye ongewena waShembe akufanele akhulume ngezinto ezenzekayo. Busuxake kanti lo muntu lo waba yiNazaretha elinjani? Ufundiswane la ehlala khona, ufundiswane la esabatha khona. Yini-ke ingenxa yokuthi abantu abasafundiswa izinto zalokho kuhamba. Uyethi efika nje umuntu kube kukhulunywa indaba yokuthi uShembe wenzani, uShembe wenzani. Ingabe kusakhulunywa ngezinto eziyingqikithi ey'kholisa umuntu ongumNazaretha. Hayi besakhulunywa izinto eziyingqikithi ey'khulisa umuntu ongumNazaretha.
ukuze ehlale nolwazi, akwazi ukuthi akhulume into ephilayo noma ekhuluma kubantu. Ngoba abantu basibiza njengebandla lakwaShembe, is because nathi sisho njalo. Nathi sisho njalo. Ngithi-ke namhlanje kunomehluko phakathi kwebandla iNazareth Baptist Church neShembe Family. Kunomehluko phakathi kwebandla lamaNazaretha okuyibandla likaNkulunkulu nomndeni wakwaShembe oyisizukulwane sikaBhombela noMayekisa noNhliziyo noMzazela noSokhabuzela noNyathikazi. Leyo genealogy kaShembe ayihlangene nebandla. Kuphela thina umuntu esihlangana naye lo suke ekhethwe uNkulunkulu ukuthi uyena emndeni waShembe ozohola ibandla ngaleso sikhathi. Kodwa njengale kwalokho umndeni asukweleti lutho, nawe futhi awusikweleti lutho. Umndeni kufanele ube amalungu ebandla like everybody else. Basebenzele indlela ezulwini ngoba nabo ngoma behamba emhlabeni bayafisa ukuthi bafike ezulwini bathole indawo. Ilokho kuphela okusihlanganisayo. Ngale kwalokho nje ibandla is a different entity. Ingakho uShembe wathi mesaba wabela umndeni wakhe wayesethi-ke lokhu-ke okwebandla. Akikho komndeni okwebandla. Lokhu-ke okwebandla. Walabela ifa lalo. Ngoba limele into eyimele nje lapha eThegeleka. Imizi leyakhiwayo akwakhiwa imizi yakwaShembe. Kwakhiwa imizi yebandla Nazareth Baptist Church, ama-headquarters ebandla. Lento ukuthi kuthiwa hayi kubo kasibani bana khona kubo ikithi nathi. Laphana nje imizi kaShembe nje sekuphakameni sebuhleni seJudiya ikuphi nakuphi ikithi. Ngoba headquarters yethu njengama beneficiaries ebandla. Ikithi. Ilona lowo muntu ndoda efanele nomuzi wayo. Ngike ngakusho lokuthi abaholi nabo basuke benemizi yabo nemindeni yabo la benza khona imisebenzi yasemakhaya abakhulisela khona izingane, abamulisela khona izingane, abakhipha khona izingane mabeyoshadisa. Hayi esontweni. Banemizi yabo. Ngoba esontweni headquarters yebandla ikithi nathi ezama members ebandla. So ngiyathemba ke ukuthi ngalokho ukukhuluma engikhulumayo abantu bazofunda bezwe bese bekuhlonipha futhi lokhu ngoba into engiyibuka ukuthi noma ukukhuluma abantu bebengayihloniphi into angazi noma kwenza ngoba bezizulwane salawa madoda amathathu kodwa khona into injalo bese befuna ukuyingcolisa nje ngokuthi bafake izinto ezingahlangene la ungenaphi endabeni zakwaShembe. Cha bangene endabeni zakwaShembe, ngene endabeni zakithi eNazaretha because ikithi nami nginelungelo lokukhuluma because I'm a beneficiary kwi-trust esayenzelwa ubaba omkhulu. Bengifisa-ke ukusho lokho bantwana benkosi ukuthi asikufunde ukwehlukanisa ukuze sikwazi ukutshela abantu into okuyiyo. Inkosi ibusise okunekuzwile.